U-IEC usuthatha isinqumo sokuthi-ke uyoqala phansi ubale kabusha kulezo zindawo lapho khona kusolwa khona ukuthi-ke khona iy'nkinga ey'khona ngey'namba engathi-ke mhlawumbe khona inamba engabhalekanga kahle nokuthi mhlawumbe khona ama-boxes alahlekile nokuthi mhlawumbe-ke imishini yakhona-ke yaba ney'nkinga. Ngiqale nje ngikubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Mina Production okubingelelayo uMxolisi umfana kaDlomo ngokuzalwa ngizalwa phansi eNkandla emahlathi amnyama. Uma ngabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe uma uqeda ukuba le video ushaye like bese-ke uyakhomenta lolu daba lanamhlanje. Ngenza kwethu ngikulethela zona nje njengamanje selishonile ilanga kuletheleke imfishane ezithi-ke u-IEC usuthatheke isinqumo-ke sokuthi-ke uzoyibala kabusha lezo zindawo lawo-ke amaqembu a-complaina ngazo ukuthi-ke mhlambe khona iy'namba abayibhale wrong noma mhlambe khona aba-edelwe iy'namba bengafanele ngabe-ke zi-ediwe njengoba-ke amaqembu amaningi ebhaleke incwadi ethumelela khona le kwa-IEC ekhala ngazo-ke iy'khalazo. Kanti futhi-ke u-IEC uphinde kwalula isikhathi soku-complaina wasigcinisa-ke ku-6 wanamhlanje lo oqeda kushaya-ke aphinde futhi abhala-ke amanye amaqembu semaningi kakhulu amaqembu abhalile ngibala o-ACT oMkhonto weSizwe o-EFF o-DA o-IFP yize noma i-EFF ikhulume-ke iveze ukuthi yona ayinankinga nawo-ke ama-results ewatholile kodwa njengamanje-ke eyitrendayo yizo-ke lezi ukuthi-ke u-IEC usuthathile isinqumo wathi-ke cha kulungile sizohamba siyobala lezo zindawo enikhala ngazo soyiqala phansi sibale kabusha kodwa indawo esizoyibalela kuzoba-ke indawo ezoba-ke nobufakazi kuphela indawo engenabo ubufakazi bokuthi khona inkinga ekhona cha asizokuyibalela. Nganza kwethu mengikulethele nje lezo ey'mfishane ngizolokhu nje ngiyilethile angeke silale ngamane-ke sikhulume kuze kuse sifuna ukubona konke okwenzakalayo sifuna futhi ukukuthulela konke okuzobeke kwenzeka kulolu khetho khona ngeke zebebikho sala ngaphandle mhlawumbe ongangisiza ngakho ukuthi-ke ungicofele u-subscribe ulike-ke bese-ke uyakhomenta. Ngiyabonga asidibane kwividiyo elandelayo.